Bathi ndumandumane yathumeza izweni isihlahla somdlebe esikahlela nyoni bathi uDr Khehlelezi. Sanibonani bakwethu ngiyanamukela ngiyanibingelela ohlelweni lethu lezindaba iSP Media TV1. Mawuqala ungena ohlelweni lethu sicela ukuthi ulike, uphinde usubscribe, ungalenzi phela iphutha lokukhohla ukushare ilink yethu ukuze sindlondlobale njalo. Udaba esiluthola bakwethu namhlanje la sithola udaba lika Dr Khehlelezi la ezothula khona udaba olusha lokuthi ukwazi ukubhuka iappointment yakho ukuze ukwazi ukuthi ubathole ngesikhathi. Kanti ke bakwethu uthi ke uDr Khehlelezi asithembe indlela entsha yokubhuka yo appointment nizoyithokozela futhi kuzoba lula ukuthi izingcingo zenu zibanjwe since we are trying by all means to upgrade the standard. Uthi ke abazele igubhu kunomehluko lesi esincane usithola Chemisi lika Dr Khehlelezi, then lesi esikhulu esigodlweni asinabungozi. Before I give you we set down and talk depending ukuthi amaphi amandla owafunayo. Uthi ke udokotela bakwethu mina ngikunika okungangemali yakho Monday, Tuesday, Wednesday and Saturday I'm in Durban. Uthi ke ama contact bakwethu ama direction nama bookings Johannesburg Soweto inombolo ithi 066 00266 33 egcineni. Kanti ke yase Cape Town yona ithi 061 488 1014. Kanti ke uDurban Zandile ithi 081 3840955. Kanti ke uV nakhona eDurban ithi 063 0517641. Kanti ke siphinde sithole kaNdoni khona eDurban ithi 071 1307808. Kanti ke kaThandiwe khona futhi eThekwini ithi 072 1234 976. Uthi ke bakwethu ke we will try our best level to attend your calls but we hoping wonke umuntu nawe uzosizakala ngokusheshsha. Sorry if you have been trying to call zingaphendulwa kusasa, be the first one to call. Siyashuqula emakhanda uma siza emakhosini bosisi nakuni bomama. Isho njalo ke bakwethu ndumandumane uDr Khehlelezi uthi wonke umuntu uzosizakala. Inhlelo uzenzile bakwethu, uyacela ukuthi niphume ngobuningi benu nize nizothola usizo ngendlela enidinga ngayo uzokwazi ukuthi anisize bakwethu. Mina njengentatheli yeSP Media TV1 bengicela ukuphuma kanje, ngicela ukuthi ningibambe evidweni elandelayo ngokuzayo.